Yabona Njabulo ngoba yabona ukuthi umama. Awukahle wena Mila. Wena Mila usuyaphapha wena ngiyakubona. Wena ukhuluma kakhulu ngane kababa. Hambe hambe hambe. Hayi awukahle wena. Phapha kakhulu. Wenjabulo, umkhaliselani manje u-Ameli? Hayi bo, hayi bo, ngiyamhlalisa. Hawu. Hayibo. Wenjabulo, wenzani manje? Mistake, sorry time, sorry time. Yazi. Ngena la endlini uvena uthatha imali. Uthatha imali lapho phakathi kuwallet wami uhambe uthenga ikhadi. Ikhadi lagesi uvela sekusele ishumi lapha. Yebo. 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 Yebo bo. Yebo. Yebo bo. Hayibo. Hayibo. Ishumi kanje. Ah, umuntu ulahla imali yagesi, izongibulala ke time. Ha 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 ha. Eyi. Waphela kanjalo-ke ugesi. Ey fuseke Njabulo. Fuseke. Wena Njabulo ungidlule. Hayi uqinisile kancane mntana. Ngishayela lo mntwana. Awu time, awu. He, yazi umuntu wesimama ubizwa ngemamaza. Shuthi umuntu wesilisa uyibabaza. Shuthi itayima lami ibabaza. Time. Uyibabaza. Udakiwe. Yazi time ngiyabonga nje uNkulunkulu uthi wangenzanga nobaba omuhle umuhle time. Ngiyakuthanda mina time. Okungenzeka yini ukuthi ngizele isitabane? Jabulo, ushelani wena? Angazi nje ngizwe kuthiwa nje ushelile nje noma awuhambe ushela uhambe uhambe. Ziningi into kule ndawo lesigodi hamba ushela hamba hamba. Njabulo akayangoshela kunalokho hamba wayobhema insangu. Itayima lidlala ngesinqa kanje. Lo muntu. Njabulo ubhemile yini wena? Lapho ungazongikhonkotha mina time ungangikhonkotha usungikhonkotha. Uthi ngiyakhonkotha, ukhonkothwa yimina, uba ukhonkothayo wena. Naye ngani awuthule wena ngani awuthule. Mina ingane, I mean, thatha induku le, thatha induku ngimshaye lo mfana lo, sashona thatha induku le. Nami nami mfana bangihlengele bo. Uba ukhonkothayo wena, mina ngiyakhonkotha izinja zakenzi nje. Ngale nduku engiyiphethe wena mfana masungihlanyela. Ngiyakuthuma ngithi yele wena wenza into zakho. Wena yizwa lokhu. Ey, khahlela umnyango ngubhanqa nensizwa.